Bless the Lord, hallelujah. Yaze yanamandla into kwalwa isikhathi. Uyabona isikhathi impela silwile mntunga siyabonga kakhulu. uNkulunkulu ukusebenzisile ixesha liyalwa cause kusekhona ama programs amanye azolandela. Ngegama lika Jesu bekukhona isikhathi bengisethile la ngifuna ukuthi sengihande over i-microphone ngaso. Manje lokho ngithi kancane ngiyabona hayibo nasi isikhathi siya ngalanga. Ngithe khona i-microphone ngiyayidedela esandleni sami so that sizoqhubeka nokunye but ngicela siphinde shayele uNkulunkulu izandla bathandekayo ngomfundisi uKhumalo. Asibikelele bathandekayo phese semokwele umpostoli udokotela uNyandeni usengenile ngicela simshayele izandla enkulu bazalwane ngameni lika Jesu amen. Bazalwane bami kuyikhuluma zami eseyizolandela bathi ngesizulu itshe seliganga omunye umhlathi so sengizokuhlebela isikhathi bese ungalimali uma usungibona isikhathi engikuhlebele sona masiphela mangisukuma kobe kusho ukuthi isikhathi besivumelane ngaso uphambili kobe sesiphelile because namanje nje ngizozama khona isikhathi efanele ngizama ukuthi recover esikhathi nenginqumile ukuthi i-microphone siyayihand over ngaso so ngizozama kodwa kukhona engizothi kubo ngiphinde ngithi kwabanye ngishaya inkosi nje ngithi kwabanye ngithi uma uzwa nengoma ingasekho ningi kakhulu ungalimali kuzobe kuseyiyona Intshukumo kodwa ke kusobe sikhona ispice seNtshukumo asipheli. Ngicela senzeni kanje bathandekayo ngicela samukele uBishop uManqele uzoza ngaphambili une special item azosenza kwavela kwavuka ingoma angazi bani noma bengani zikababa niyayazi kodwa abadala bazoyazi ethi welikhwezi laku Sasaka nyala ebu nyame bakanyisele bakanyisa batugile babizele ebu kanyeni. Angijambe wonke lamanye amavesi nginikeza uduyazi khona iphathi engiyithandayo ethi namakholwa akhanyiswe inkosi siyobona emafiso soyibona emafiso uyokhanya Praise the Lord. Amen. Ngiyathanda ukubingelela kakhulu bazalwane kubazali ubaba nomama abapostoli bethu Nyandeni siyabingelela bazalwane angithi nje zonke inceke kaNkulunkulu uNkulunkulu asihloniphe ngaso ukubamba isikhathi nabo bonke uNkulunkulu ababekele ukusondla la ibandla lonke lika Kristu ngiyabingelela egameni lika Jesu amen. Ngine item encane ke bazalwane ukuyenza umuntu wesikhathi ke uyazi umthembe into engizoyenza into enye ezoqinisa abanye enye ezobanikeza ithemba enye ezobenza ukuthi lento ebikade ishunyayelwa la kakhulukazi izolo yentando kaNkulunkulu ukuthi bayiqonde mawuse uyibuka practically. Alibonge igama lika Jesu. Ngifuna nje ukusho bazalwane into ethi kusisize kangakanani ukuba kule ndawo yaseNtshukumeni kuleminyaka ewu17 edlule iqalile Intshukumo
asifika ngeqala kodwa sijoyine khona isiphelele iminyaka eyishumi umntela. Ukufika kwami la bazalwane, there was a season eyokuqala into uma ngihola umsebenzi kaNkulunkulu anginike wona ukuba ngilaluse ibandla. Kwafika isikhathi engangasazi nengangasilindele mawukhonza kuba nesikhathi sesplit ebandleni, and uma safika ke misazwele. Ngiyakhumbula ukuthi ebandla okusonyakeni oqala noma wesibili likhona sasibala ihlalo sila ko 200 150 to 200 uma kuthiwa kuhleliwe. But mhla sifika ngayithuka the following Sunday ngishumayela kubantu abawu6. Alibonge igama lika Jesu. Uma ushumayela unobungane ungakhulile uqala ukubona into ungakazi uyibona kuthi thethisa bona laba abawu6 abangenze lutho. Ukukhuluma sengazi ukuthi nabo ngabajethe hambani nani bona bengenankinga. And by that time umuntu engqondweni wayinento ethi uma abantu beshiye wena nebandla lakho bashiya uNkulunkulu. Alibonge igama lika Jesu. Uma ngifika la ngifika ngilindele intshumayelo ezizongakha zingivune. Alibonge igama lika Jesu. Ngikhumbula ukuthi ke akushunyayelwanga into eyayizongivuna, kodwa kukhona izwe lakhulumayo kwathiwa uma abantu bekushiyile one bathandi ngesizathu sokuthi mabeshiye wena bamshiyanga uNkulunkulu. Alibonge igama lika Jesu. Uma beshiye wena abamshiyanga uNkulunkulu, abaphumanga bayodla izono kodwa baqhubekile bamkhonza uNkulunkulu. Kungenxa ukuthi kulesi sibaye bebebekwe kuso, bebebekwe ngaphansi kwakho. Yangidlaka leyo nto. Ubaba uNyandeni umuntu othi uma ufika kuye ufuna kuvune bese vele ethatha isimo sakhe akuvulela izwi akuphendule ngokwezwi lenkosi. Alibonge igama lika Jesu. Yangilekelela leyo nto kunamhlanje those people sebefana nabafowethu. I'm preaching ebandleni labo komanje. Alibonge igama lika Jesu. And ibandla lethu ngeke usalehlukanisa nelabo ngenxa ukuthi I was healed. Eyesibili bazalwane, into ke enye enkulu enye empilweni yami okuyiyona engifuna ukuthi ke niyibambe kakhulu. Ngiyayibona leyo kuqala ibilekelele incika kaNkulunkulu. Kufika isikhathi la I'm not ashamed ngalobufakazi. La nomngami niyazi ukuthi wonke umuntu mayishada uba nezinto ayilindeleyo ukuthi uyakuba nabantwana akhikhaya amajina nempilo ayibuke nje yonke ikhona. And kwafika isikhathi lapho khona eshada khona se right empilweni nokuthi noma bengafika abantwana we are ready ukuthi sibanakekele. Then kwasho ukuthi ke intando kaNkulunkulu neseason kaNkulunkulu ayihambi ngalendlela esicabanga ngayo thina. Alibonge igama lika Jesu. Kwaphela unyaka wokuqala nowesibili esishadile nowesithathu kwabonakala ukuthi ayenzekile into esiyilindeleyo ngokwethu. Kwaphela iminyaka eyishumi 10 years mina nomngami singenabo abantwana. I remember one day uma sohlibana nompostoli uNyandeni umama sikwenye conference eseThekwini. Angibizele phandle athi kimi uNkulunkulu uthi lento isidingo seminyaka okade wawuyikhalela nomngakho uNkulunkulu uza kuninikeza yona.
Akuphelanga isikhathi bazalwane uma umngame ekhuluma ngoJune baye ngenyanga kaAugust uma umngame yegula wathola ukuthi uzithwele. Sayidumisa ke inkosi. Namhlanje sinabantwana ababili abahle abavela enkosini. But there is one thing uNkulunkulu ayembula engicabanga khona ezomsiza la. uNkulunkulu wangembulela indaba kaZakhariya ethi uZakhariya ubengumpriest ethempelini likaNkulunkulu. Kodwa iBhayibheli lithi engumpriest mawucabanga umpriest uthatha indaba zabantu azise kuNkulunkulu. Njengoba ethatha indaba zabantu nezicelo ezinye ngiyacabanga kuba ukuthi zazi khona nezicelo zabantwana kulezi ezayilethwa yibandla. But ipain yompriest ethi azihambisele izicelo nezingane ezilethwe etempelini zizodedicatewa adedicate into nayo anganayo eyisidingo. Ipain yompriest ithi kuyenzeka umkhonzo uNkulunkulu unesidingo uNkulunkulu athenda izidingo zabanye. Wena ungumpriest etempelini likaNkulunkulu kodwa uNkulunkulu angasi attend isidingo sakho ngesikhathi sakho kodwa alinde such appointment time nangokugcwaliswa kwentando yakhe. Mina ngizala ukuzoqinisa bazalwane ukuthi lithi iBhayibheli uZakhariya into ayenzayo engiyithandayo lithi iBhayibheli akayiyekanga inkonzo yoseva etempelini. Nakuba uZakhariya enesidingo esinga-athendiwe. Isidingo asimenzanga ukuthi uZakhariya ashiye inkonzo yokushisa impepho etempelini. Kungazi ukuthi uZakhariya uthi isidingo sikhona noma sikho kodwa i-assignment engiyinikiweyo ngizukuyiyeka. Kodwa into uNkulunkulu uzo-attend isidingo sakho while you are busy with the assignment kaNkulunkulu akunikeza yona. Alibangwe igama likaJesu. Ayibazalwane awuthi nginiqinise. Sesishumayelile khuba sasha amavesi amnandi. Kodwa ayikho into ebuhlungu nokukhonza nepain. Kubuhlungu ukukhonza uNkulunkulu unepain. uNkulunkulu angayi-athendile kodwa sesibonwe nangabanye abantu. Alibangwe igama likaJesu. Ngikhumbula ngelinye ilanga ngwane uma ngizoshumayela ngendlela lento ayisingilimaze ngayo yathi inceke uma izongimukela epulpit yathi sethula uBishop Manqele uGano unkosikazi yayisingibuza ukuthi kombe baba abantwana abangaki. Washo ipain yento engidla iminyaka kodwa ngizosho ukuthi isikhathi sikaNkulunkulu asidelay. Akunandaba ukuthi iminyaka mingakanani, akunandaba ukuthi sihlala isikhathi singakanani emshadweni, but God never delays such appointment time. uNkulunkulu awuthi ngimtshele bazalwane bese ngithi bese ngihlala phansi bamba letho. Noma enye into ikuyiwili kaNkulunkulu ukuthi ayenze. Noma enye into ikuyiwili kaNkulunkulu kuba yenze. Kodwa uNkulunkulu unguNkulunkulu wesikhathi. Akekho umuntu onamandla nomprofeti omkhulu to fast track the time. So if you are failing to understand the timing of God, uzolingisa uMoses owajaha ukuthi ufuna ukukhulula abantwana bakaIsrael before time. Lithi iBhayibheli mayezama ukubakhulula lithi basukuma bathi oh njengoba ubulala umGibhithe
izolo nami ufuna ukungibulala wayithuka uMoses ebaleka for 40 days ngenxa ukuthi waphambana noma kwakuyiwili 40 years noma kwakuyiwili kaNkuluNkulu ukuthi abakhulule ngesandla sakhe kodwa isikhathi sasiphambene. I want to assure you ngiyezwa njengoba ngikhuluma la kunabantu abanesidingo nesabantwana bahlele emshadweni abanye bashumela ngale pain abanye bathandaza nale pain, but I want to assure you ukuthi isikhathi sikaNkuluNkulu nentando yakhe akaphuthi kuko nalokho uNkuluNkulu akwethembiselayo akaphuthi kuko ngoba izethembiso zakhe zinguyebo zinguamen. Ngesikhathi esiright nesifanele uNkuluNkulu uzokunikeza lokho okufunayo ngoba uNkuluNkulu akabi late kodwa uNkuluNkulu usebenza ngesikhathi sakhe. Ela makhosha uNkuluNkulu usebenza ngesikhathi sakhe. Sengiyahlala mbuya sukuma uzoza mfuthu, but ngifuna ukuzonqinisa abazalwane ukuthi if udlula kule pain sengathi uNkuluNkulu owanza mina nga-understand isizini kaNkuluNkulu ukuze ngibe ready ukuthi mayiselethe izinto ngesikhathi sakhe. The very same God akenze njalo empilweni yakho. Surely God will visit you in the name of Jesus Christ. Amen. Thank you Lord God. Hallelujah. Bazalwana ngizwa nje emoyeni wami ukuthi mhlawumbe ngabe emva ukukhuluma okunje uNkulunkulu mayiswe ekhuluma akhuluma isidingo sangathi ungaba khona umthandazo wenziwayo noma kungasho ukuthi sesivala ama programs azoqhubeka kodwa sangathi ngakhona umthandazo wenziwayo nawo lo mkhuleko sangathi ungenziwa umuntu okuyi authority. Leswaye ngizocela bathandakani guqa kubaba ugasela ukuthi kukhona umuntu uNkulunkulu aprofetha kuye la noma singeze ukuba nento esoyikhuluma kodwa lo mthandazo ngazi ukuthi kukhona into if ungalaphanga something kukhona into ozoyiqhumisa uma ungalaphanga ukabili lo mthandazo ngenza ukuthi umthandazo ozolapha ipain or umthandazo okuzovula eminyango evaliwe. Ngicela sonke semeni ngenyawo bathanda kahlonipho baba ugasela ngicela usithandazela baba wami. Thank you Lord God. Thank you Jesus. Ungayeki ukuthandaza inkosi inamandla. Thank you Jesus. Inkosi inamandla yona umuntu abe sebukhoneni bukaNkuluNkulu ngento ayidingayo. Ngicela ukusho ukuthi la kwa spiritual you decide okokuqala uyathanda you choose and decide, then lonto leyo besibizwa kuthiwa isinjalo bese uba nobudlelwane ke balento okuthiwa injalo ize ivele. Phinde futhi ithi incwadi yamaHebheru okubonwayo akuveli kokubonwayo. Uma sifuna izinto ezibonwayo sidinga sizihloniphe izinto ezingabonwa. Uma into ongabona ungayinaki awunaki la kuqhamuka khona lokho ofuna ukubona. uNkulunkulu wayibeka ke izinto emazwini. Uma uyikhuluma into isuke isinjalo. Angiphinde futhi kuyenzeka abanye lokho engikushoyo badlala bajwayele ukukwenza kodwa kwenzeki. Ngicela namhlanje ke sikwenze ngalendlela ethi
iBhayibheli ababili emhlabeni noma abathathu uma bevumelana Sela sinaka lento ethi ke lithi iBhayibheli noma ngaluphi alithi ngo-double T's noma ngaluphi udaba abalucelayo eqaleni uthandazile wedwa kwangenzeka ngicela ukuthi ke sibe nawe wena wazi ukuthi ubhekene nani mina ngizoma nje entweni ethi noma yini mayenzeke mina ke bazalwane ngiyakholwa ke lokho engikushoyo ngicela ke mina nawe sikukholwa lokhu wena okufunayo ukushoyo sengiphetha sizothandaza okufunayo akukho physically la ufanele ukuthathe khona ku spiritual nthe hlonipha lento ifunayo ubu spirituality bayo then if ubu physically bayo ke buzovela kulokho okuhloniphile ithi iBhayibheli okubonwayo akuvelanga kokubonwayo umntwana obonwayo akaveli emntwaneni umntwana obonwayo akaveli emntwaneni obonwayo uyayiphiwa into iwumoya true words uthi nje samazwe ongakhulumayo kini awumoya then awuphila haleluya ilokho engisho nje siya nizela kube khona into ozoyibamba after this ukuthi kuthiweni lapha ya thembeka ekushoni izwi kaNkuluNkulu ngalento oyifunayo then noNkulunkulu uzothembeka kulokho okushoyo sezwena amen sizokhuleka ngicela ukuthi abangenazi izinto ezi-18 abayikhulekelayo sibe nabo futhi sikhulekise laba mhlawumbe khona abaphuthuma kakhulu kunawe haleluya mhlawumbe uyifunela nje imoto ophilayo nje uphila nje ngaphandle kwayo yes kodwa khona umuntu mhlawumbe ozolahlekelwa umshado wakhe ngenxa yesimo esithize kuyaphuthuma ke lokho ndiyabona akicela siqale ngalabonke uyena ozaziyo ukuthi mhlawumbe uyifuna imoto noma uyifuna ukuthize nje yabona okungathi ongakho yabona that much yes kodwa kuhle ke ngoba ithi inkosi asekufuna nalo kodwa ake siphuthume laba sithandaze kanye nawe ukuba osikhule ngizosho nawe uzokhuleka ngendlela ibeka kodwa siyabakhulekisa nansi ngizocela abazalwane njalo masikhuleka singakhuleki sincenga uNkulunkulu ukuthi asinike izinto esizifunayo ngicela ukusho lokho izinto zethu ayibanjiwe uNkulunkulu uNkulunkulu akekho akena sisihluko esingako haleluya just that izinto ezingasile azenziwa uNkulunkulu ukuthi singasi uSathane then ke singathi sixabene noSathane thina siyofuna into uNkulunkulu ngeke into yami ithathwe umpostoli umbuyazi ngiyifuna kule ncebe le into zethu sithathwa ubani manje akasimiyeke phansi uNkulunkulu njengamanje sinelungelo lokuclaima noma lokukhuluma kwenzeke uNkulunkulu siyambonga ngelungelo asinikele lona ngiyakuzwa kancane mzala mhlawumbe abanye abakujwayele lokho engishoyo kunjalo bazana noma ngayiBhayibhelini lisho njalo khona izinto esizithandazayo nje singabhalwanga haleluya asikhulekeni ke egameni laJesu baba siza kuwe sizobonga umusa uthando ithi iBhayibheli usibusisile ngezibusiso zonke ithi iBhayibheli uSathane yisela siyakwazi lokho in the name of Jesus sithatha igunya uNkulunkulu osinikile lona phezulu kwamandla esitha Sathane njengamanje siyamelana nezinto ezingamdumisa uNkulunkulu ozenza kubantu bakaNkulunkulu egameni kaJesu uma kunesibeletho sivalile ngegama likaJesu Kristu zonke ibeletho mayivuleke right now
egameni likaJesu. Abangidinga ingane abamukele ingane zabo. Says download from the spiritual realm. Mazize si connecta abanikazi bezinto nezinto zabo ngegama likaJesu manje. We create a solid connection kulabo bantu abaphuciwe izinto bephucwa isitha. Satan, in the name of Jesus, yekela susa isandla sakho empilweni zabantwana bakaNkulunkulu. Makuyisifo, I stand against it. Any pain. Mawunendawo ebuhlungu ibambe njengamanje. Makhona indawo ekuwo ofuna ikhuleka lithinte njengamanje. In the name of Jesus. Nina madimoni ezifo, madimoni enhlungu, cancer, TB, any kind of disease, I say to you, come out. Bayekele bahambe in the name of Jesus. Ukufa, I curse it right now. I release life. I call everybody healed right now in the name of Jesus. Be healed. Moyengcwele usasiza. Siyabonga. It is done. Amen. Thank you, Jesus. Asimshayela izandla kakhulu bathandekayo uJesu. Simshayela izandla enkulu bathandekayo ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Hallelujah. Siyabonga kakhulu baba uGasela. Sizokhuphula umampunzana bathandekayo ngalomhlabelelo eza ngaphambili. Akukho uJesu angeke asakulungise. Yebo ngiyazi. Bazalwane akukho angeke abulungise. Yebo ngiyazi. Yebo ngiyazi. Yebo ngibonile uJesu. Yebo ngibonile. Kuthi angisho ukuthi abukho uJesu angeke asakulungise. Yebo ngiyazi. Yebo ngiyazi. Yebo ngibonile. Ngiyaqinisekisa abukho uJesu angeke asakulungise. Amasishokile. Yebo ngiyazi. Yebo ngibonile. Ayabukho uJesu. Awusuka madoda. Yebo ngibonile. Hayibo webazalwane ngiyazi. Yebo ngibonile uJesu. Utangithabuka Jalo setuza wa yebo ngiyazi. Mina ngiboni. Yebo akukho uJesu. Yebo lisalaya. Shut up. Kabu
Hallelujah. Ikuphi kumhlulayo uJehova? Ikuphi kumahlulayo? Akukho. Mzame phela. Mzame phela. Ngizelwe into eyodwa. Uthi uNkulunkulu udinga indlu yakhe. Sikhathela amatende. Sikhathela ukucebisa abanye abantu. Sikhathela ukuhlala emqashweni. Phela njengoba sila sisemqashweni bazalwane. Siliqashile itende. Uma sithi akukho uJesu angeke kulungise. Ubengeke yena silungise lesi simo. Into ezokwenza ukulunga kwesimo baba umbuyazi mina nawe. Imali uthi ubaba kade ekhuluma izolo igolide nesiliva likuyi Nkosi. Uma sikuvuma lokho masikubone kwenzeka. It's high time bazalwane ukuthi silo silikhuluma masilenze silibone lenzeka. Ngibingelela umkhandlo kaJehova wonke ngegama lika Jesu. Iyangishisa lento yokuthi isikhathi sokuthi izinto ebezingenzeki zenzeke. Isivalelile iCovid yenza ukuthi indlu kaNkuluNkulu singaqala ukuyenza sesivulelwa kwenzeke. Uma ke kukhulunywa ngokunikela abantu babheka umuntu. Bazalwane into yokunikela uzenzela wena. Ukuze kuthi mayifika inundu namagwababa uJehova aphebeze ngoba ibhaskiti uthe mayelunguza wafica ukuthi nawe ubaliwe ebhaskiti. Bazalwane bekumele ibandla likaKristu libe yiexample. Bekumele abantu bangayi kwamhlaba iyalingana bayothwala kodwa bazi ukuthi mabefuna ingcebo bangena endlini kaNkuluNkulu bayifumane. Wonjani lo uNkulunkulu esimkhonza angakwenzi? Wonjani lo uNkulunkulu esingena size entabeni yakhe sithi sizolanda izinto masibuyele emuva sibuyele back to square one? Why umnikelo wethu ungasikhulumeli kuNkulunkulu? Uma bazalwane usungenile entweni yokunikela yenza ukuthi ube nobudlelwane noNkulunkulu ukuthi mayecabanga ebheka emhlabeni ukuthi umama umqathi angenzelwani abheke unokuthula athi into yami igolide nesilva ngalehlisela kunokuthula bese liya kumama umqathi. Sifinyelele ezingeni ukuthi icabinet yezulu mayihleli icabanga ngawe. Athi uNkulunkulu ngoba mina ngikwazi ukuzehlela ngingamsebenzisa ngimnika igolide nesiliva lidlulisele kubantu. Inkinga yethu
sihlala nento kaNkuluNkulu uhlale nayo kuze kube stagnant amanzi abe namaqoqo bese kuthi noma yini engenayo khona ife ngoba sibalekela ukunikela endlini kaNkuluNkulu. Webazalwane ekunikeleni sinikela size sibe isandla sikaNkuluNkulu. Sibe extension yesandla sikaNkuluNkulu. Ngonokuthula wakaNhlabathi impunzana. Ngafundiswa ugogo la ekhaya ukunikela. Ngizosho lokho okuncane. Ugogo wala ekhaya yayithi mayingena igrosa on a Sunday ubasket kaMama umfundisi. Kungena abazalwane ngawani uzuphele wonke uzubone nempuphu yokugcina iphuma enikela ngayo bese uyambuza ukuthi manje leli viki lonke sokwenze njani athi uNkulunkulu uyabonelela. Webazalwane sifinyelela la ukuthi kuyagcwala emgodlweni kuze kukaphake ungabusazi ukuthi uzokwenza njani bese uba isigcina sokunikela. Kungabi mnandi ukuphela kosuku ungekho menzela uNkulunkulu. Uzufuna ukuthi upho ozokhipha imoto yami noma ozogada imoto yami mangipaka ukuze ngikwazi ukunikela. Ufinyelela kwiposition la uthi khona angisakwazi ukuphila nginganikelanga. Kunesikhathi engidlule kusona ngoJanuary 5 I was hijacked ngemoto entsha sha ina 3 weeks. G-Wagon Brabus. I didn't cry mangicindezelwe phansi ngamkhumbuza iminikelo yami. Ngase ngithi kuye bengingakambona ozongireplace. Ngamtshela uNkulunkulu bengibozile bengicindezele phansi ngathi angambona ozongireplace in the kingdom of God. Ngathi kunemphefumulo ephila ngenxa yami, kunabantwana basesikoleni abaphila ngenxa yami, kunamasonto esiwakhayo. Ungalenza kanjani lelo phutha? What I don't make a mistake. Ngangazi ukuthi ususoqala ukuzamisa okwesibili. What ayele ayikufanelanga. I will give you the best of the best. Asishumayeli imoto nezindlu kodwa ukuthi angisho ukuthi iba iasset endlini kaNkulunkulu ungabi liability. Abathi mabecinga mabathi obaba kuzi conference uvela uthi uyabheka ubuza ukuthi ibudget ithini. Mabethi 20,000 bese uyabheka ukuthi I can't share my blessing with other people. I-blessing yaleyo conference ayizeki imyonke. Kunabantu esiyothuka masifika ezulwini bethi bamukela uJesu okanye kwalungisa izinto zabo bese Intshukumeni ngenxa yeminikelo yakho. Bazalwane, kunezwe lithi onikela kompofu utshele kuNkulunkulu. Sizokwakha la u10,000 seater ngoba sike saba u6,000 before iCovid. Uthe usisi wami uMamnyandeni wathi asiqaleni ngama phases wathi uNkulunkulu mina ngiphelele. Wathi uNkulunkulu ngiphelele angazi bechaza ukuthini. Sizoyakha lendlu siyakhele umndeni wakaNyandeni. Sidinga isibhedlela sihlale naye phansi sathi sitshela ivision yokuthi uthini uNkulunkulu utheni kwena. Wathi uNkulunkulu uthi asakheni isibhedlela sabantu abazogijima bazohlala la noma bangahlala iminyaka ngeminyaka baze baphile bese echibini belinda ukuphila. Njengamanje imali esinayo esiqoqiwe u500,000. Ake nishayile izandla bazalwane. Sino 524,017 or 524,017
29 cent. Ayinishayile izandla. Lithi izwi kaNkuluNkulu will lead by example. Kukhona abantu engizobabiza nami ngifake phakathi ngoba kuthiwe lendlu faneke yakhiwe. Ngicela ugogo waleli bandla eze ngaphambili. Angazi noma sihamba sakhulumisana yini mase siphindele emuva. Ngicela nimshayile izandla ngoba wasifundisa sifuna ukubona ngaye. Sizotshela kuNkulunkulu. Uma usukuma uzala ngaphambili othi ngizokutshela kaNkulunkulu. uNkulunkulu ubuyisa neinterest. Mana nje la mawami. Ngicela nendodakazi yakhe ikujoyini. We lead by example. Ngicela nendodakazi nomkhwenyana wakhona bakadelwa bajoyini. Uzoqala lo mndeni ngoba safunda kuye. Uma enganikelanga abazalwane seniyombuza makuphunyelwa ngaphandle. Futhi ngiyamcela ngangiphoqi. Khona nomunye umndeni wakuyo le family. Ngiyacela uze ngaphambili. My younger brother. Nosisi wami. Ngicela nibashayile izandla bahle shame. Phela wesisi wami. Phela ngithi sakhipha waba wakanyandela. Ngisacela ungilandele ubhuti wami. Ngicela imic yehlinze yenzansi. Kade kwenziwa igeotech labazalwane. Sithe sisambe kancane nje. Sahlangana namanzi ayisimanga la ngaphansi. I-structural engineer yavele yasitshela ukuthi kofanele i-foundation yala ifakwe insimbi. So mangibabala bazoyikhipha insimbi zale foundation. Ake nibashayile izandla. Kodwa ubaba wahamba ele man yazi. Ngoba nje bengizovele ngifune nje ukuthi avele afake iroof. Ngiyacela qala umndeni wakanyandeni. Ngiyazi ukuthi protocol ithi. Kodwa ngicela qale usisi wami. Asho ukuthi le foundation uzoyakha ngamalini yena. Cela nimshayile izandla. Hallelujah. Noma singaxabana ke namhlanje soxabana kahle ngoba sixabana endlini kaNkuluNkulu. Thina nosithandwa sami phela kwanyanga siyawubeka u10,000 rand. Hallelujah. Sesino 534,000. Ngiyabala manje. Hayi, umuntu nomuntu ushadile. Umuntu ushadile. Umuntu nomuntu ushadile. Ukuthi uyilast born akusho ukuthi usancela. Awu babudelo. Hallelujah. How great thou art. How great. How great thou art. Amen. Hayi bazalwane masenginikelwa ke sihleke nje. Akujabule nje. Uthi kuyinyakazisa. Uthi kuyishuka. How great thou art. How great. How great. Thou art. Ubuhlungu ukufundisa abantu bese beyacorrecta ngelinye ilanga. Hallelujah. Ayikho ke ngifuna abantu abazibathi namhlanje bazi ukuthi umndeni wakaNhlabathi namaphethelo nomndeni wami nendodakazi endala kunabo bonke. Yonke lento esinayo nalempumelelo esinayo asenzi ngamuthi. Asenzi ngalutho. Kuyakhulunywa basho yonke into bathwala benzani. Cha, imfihlakalo ila isikhwameni. Mina ngizoke ngisula itafula ke.
Haleluya, zithi zizithembiso ngizolisula itafula ngoba nje manje mangibuyele ekhaya ngisayobheka lapha esivandeni sami thi khona kodwa 20,000 uzongena kuyo leli Hallelujah. Oh Jesus. Haleluya. Asakhela uduma sizele ukuzobukwa. Asizele ukuthi kuzothiwa umndeni wakanhlabathi noma isiyakhiwe lendlu noma singaba sisekho noma ngabe sikunjani kodwa kuyokwaziwa. Legacy. Haleluya. Hallelujah. Sizolekelela le ndodakazi. Amen. Nale ndodana abantwana bami. Amen. Esibabona uNkulunkulu ebanika umbono ongabhamile. Sahlala phansi siwumndeni wami ukuthi kodwa singasiza kanjani. Sathula nje sathi ake sithi ukucasha. Ke sibuka ukuthi kwenzekani sesikhona ke. Cela ngishaye izandla. Amen. Sadlala enye into kwakuthiwa yini? Ngotanga 8,000 lami. Ngithi bonke abantu abala endlini abavuleka amehlo. Hallelujah. Amen. Nanti 1,000. Sesino 554,000. Haleluya bazalwane. Futhi bazalwane bawazalwane bangibambe ngaka negotiate eParliament elamla. Kodwa singakhipha u5,000 mhlambe enye umunye u5 kwamama uzobusa ulandela nawo. Bengela abazalwane thina sicela basiphe ama banking details ufaka 5,000 Bengithe manje ngicela niwafake lapha ama Galatia. 5,000 manje sofaka nje Cela shaya izandla. Siwumndeni wakampunzana. Sasithe u100,000. Siyawufaka. Sicela ubhale lapha. Ngicela nibashayile izandla besayohlala phansi. Senibonile ke bayivulile indlela. Siyacela beza befundisi. Okuyithobo okukhulu. Angeke basho ukuthi bazothini, abazosula itafula bese bazobe sebeyifaka ebank. Ngeke lo sisho nga1 ngenxa yesikhathi, kodwa sicela befundisi bonke ngokuyithobo okukhulu bazonikelela lendlu kaNkuluNkulu ezokwenziwa. Sicela nisifakele intajinga. Okay. Bazalwane sicela sheshe ngisacela umndeni wakamabiyi kuze ngaphambili. Cela ushayele izandla useza. Ey. Avulekile amasango. Hamba balanda sisuze nabo, woza balanda uze nabo. Futhi yase ukuthi anginyuse le mali. Yase ukuthi anginyuse le mali. Ngicela sizame ukushasha bazalwane. Cha nama angilisuli itafula. Iwile la ngisacela ningixoshele. Sakha itempeli, sakha itempeli, sakha itempeli lenkosi. Sakha itempeli, sakha itempeli, sakha itempeli lenkosi. Amen bazalwane. Ngumndeni wakwaMabika ngicela ukusho ukuthi sengesulile itafula ngo1,000. By the end of the day namhlanje nasizofaka u50,000. Ay come. Sakha itempeli, sakha itempeli. Sakha itempeli lenkosi. Sakha itempeli. Sakha itempeli. Cela befundisi baze ngokuyithoba. Sakha itempeli lenkosi. Sakha itempeli. Sakha itempeli. Sakha itempeli lenkosi.
abafundisi beze Sakha ngaphambili sizokwakha ithempeli lenkosi lenkosi. bafundisi sisizeni nomama bakwabo Sakha ithempeli lenkosi. bafundisi Bafundisi sisizeni nomama mfundisi. Sakha ithempeli lenkosi. ngicela ukusho lokho sodlula njalo kubafundisi abakabhali into yajinga lapha ngicela sifakele yampahla vezani into yajinga lapha yana uyazi ukuthi ngicela sibe ne speed point ikhokha sibe ne ikhokha akusisisono bazalwane asikwazi ukuphatha ucash ngizoyigada ngizoyilalela ukuthi bese ngiyabheka futhi kakhulukazi laba kade beshuma sicela ubaba beze ngaphambili sakha ithempeli sicela ubaba beze ngaphambili Sakha ithempeli lenkosi. Sakha ithempeli. Sakha ithempeli. Sakha ithempeli lenkosi. bazalwane masinikela sinikeza uNkulunkulu best sibamba ukusho kwezwi lakhe so ixoxa ngelinye ilanga ukuthi ngifike kanjani la ngifike khona kodwa ngayibambe ekunikeleni iyeza i-account number ithi FNB angithi i-account number u-FNB ithi 62 69 63 78 689 62 69 63 78 689 abazalwane bala ekhaya bajwayele ukuza ukunikela ngecolo ngicela isitswebhu sechorus sinikele bese qhubeka iprogram isitswebhu sechorus ungayenzi mistake inamandla iyaphila lento Sicela omama beze ngaphambili omama beze ngaphambili sakhindu kaJehova Inamandla iyaphila lento. siyanikela bazalwane Ikalelwe ngaphakathi. Inamandla iyaphila lento. Ikalelwe ngaphakathi. Iyaphila
ngishumayela la omunye wa baba angisamboni baba nogemani nomama wakwakhe sebevele bathi galakada 5,000 rand bese manje sibona sesi right sesi grand anokwazi ukuthi imfihli la bayazi abanye siyesitshaye o 1-on-1 nabo ukuthi uNkulunkulu uyalikhokhela iorder lakhe akayenzi mistake uyazi ukunikela ingekho imali ebank uthi ngo 50,000 wami ngithi makwenzeke ukuthi uNkulunkulu avela kunikeza 300,000 mina ngikhuluma ngento engiyibonile ngeke ngihambe nalogogo athi logogo sesiyonikela asho imali enkulu engakathi khipha phela nawe ngithi kuba uyazi ukuthi isimo vele asika sisathe ukujeka ngisho ushaya Monday ushaya lesibili uNkulunkulu avele atriplishe into engisuke nginikele ngayo thina sathandaza sicela imali sesivele sithi uNkulunkulu lethe ukuthi ngihambe ngiyosebenzela wena inkosi yoMosini Bosisi ngisacela ama-ashes ngaphambili abuye nesitsha zami sesizonikela umnikelo ukuthi uNkulunkulu usenze kahle la sakhe indlu masibuya ngoAugust amanzi uma ngazange aba yi-issue kakhulu so besikwi-slab sentshukumo sizoyakha lendlu within a year ayithi phela siyakhuluma bese kuyenzeka siyakhuluma bese siyadala sizoyakha baba sizoyakha unyaka wokwakha lo ave kubhlungu bazalwane njoba nibona itende kukuhle kanje uma selihambile uthi uyafona ufonela usisi athi ngisemzini kaJehova ngithi muphi wona athi ulele la etshanini ubiza abazalwane nga 1 by 1 ubabika kuNkulunkulu asingamenzi uNkulunkulu wethu isihlupheke ngicela nisondele bazalwane sesinikele umnikelo wokuthi uNkulunkulu usenze kahle free will ayishe iculo kaze sekhona yini mile kuthi ngiphumelele amazulu avumile avumile kuthi ngiphumelele amazulu avumile amazulu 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 avumile avumile amazulu amazulu Abasimshayela uNkulunkulu izandla bathandekayo. What a wonderful work.
Wow, hallelujah. Bless the Lord, amen. Tshela umakhelwane wakho ukuthi noma kanjani siyakha makhelwane. Umethula lo ngapha ubheke lo ngala umthetho makhelwane siyakha. Umethula nalo ngala utshele lo ngala ngemumva ukuthi siyakha we makhelwana ngegama lika Jesu. Bless the name of the Lord. Bathandeka ngithola inothi la ifamily yakwanene nene family inikele ngo 10,000 rand. Bathi abakhuluma into yale kudala imali izo reporter khona ngekho kudala kwi account yeNtshukumo. So go 10,000 rand from nene family. Awu amen bathandekayo. Akusishaya uJesu omkhulu izandla ngegama lika Jesu. Ngizwe into ye-million indaba ngizwa amandla ka-M nje ngekho kudala. Awu amen bathandekayo. Mhlawumbe umuntu bathandekayo kadlule kanje ukuze singenene lokho ama items ethu aseyaphela khona manje. Siyabonga kakhulu mampunzana, siyabonga kakhulu. Ngicela sishayile uNkulunkulu kakhulu ngomampunzana egameni lika Jesu. Amen. Sibonga ukuthi bathandekayo lithi iBhayibheli akho lutho lumahlula uNkulunkulu. Malithi lisho njalo izwi lenkosi lisho ukuthi uNkulunkulu esimkhonza akahluleki. Ngithande nje lesi step of faith ukuthi kwi-Intshukumo ka-August sikhuluma phambi kwakusasa ukuthi sobe siwe islap la sobe sesikhona. Kodwa siyayikholwa lento bathandekayo. Yeah, islap sobe sikhona kumnyama kubomvu. Asifuni ukukhuluma njengale language yale official. Wathi umprofeti ethi kusasa ngalesikhathi iseyale empuphu lizobe dayisa khona la. Wathi yena ngisho uNkulunkulu unamandla ukuthi avule amafastela amakhulu ke ezulwini kwi-impossible. Wayesethi umuntu kaNkulunkulu hayi kulungile uzokubona ngamehlo kodwa ngeke ube nesabelo kukho. Manje lesifuna ukuthi uNkulunkulu mayekhuluma kanje ethi kuzokwenzeka. Ngoba enye into bathandeka enye into enamandla your language. Enye into ungebe nemali elingana nale enikelwa abanye kodwa ilanguage yethu ifana exactly. Uma sithi siyakha shono nawe no 5,000 shono ngo 2,000 shono ngo 1,000 sikhuluma ilanguage efanayo nozokhipha imillion ngoba amandla kakhulu la alale ekutheni sisho into eyodwa yini. So into esifuna nje ukuthi silungisela sonke nomunye ekhaya athi siyakha nomunye athi siyakha atu mebuza usathane nawe usho njalo uthi ngeke ngiphume kushona njalo ngoba kuyakhulunywa sikhuluma ilanguage efanayo siyakha. Abantu bakho umbhoshongo ongekho kuyiplan kodwa kwasho ukuthi ilanguage yabo iyefana waphakama umbhoshongo. So ke nje siyakha bathandeka tshela umakhelwane ukuthi siyakha. Amen bathandeka. So nje siyambonga uNkulunkulu kakhulu bathandeka. Egama lika nje inceke izinkosi challengekile. Siyabuya kwi conferences zawo siyabuya sizincebe. Uphinde mampunzana usubize sodwa uzobona ongakazi uyibona bafundisi siyabuya kwi next conference. Ngiqinisile ngithi kini awu amen bathandeka. Sine special program bathandeka la i-registration desk. Sengiguqe ngamadolo ngithi ngicela ukuthi kubo oyedwa wabo ozoyenza lenkonzo bathi umpostoli ngicela usenzela wena bengenzela ukuthi babe much more. Ngicabanga ukuthi bona bazoba bane information engaphezulu kampostoli umbuyazi. Ngicela ungilethela kodwa ke mfowethu sale sesiyenzana because asifuna ukulimaza iministry yabo ngokuthi singakwenzi abasicela khona. Bless the Lord because umsebenzi abawenza umkhulu kakhulu. Ngicela shali registration desk izandla bathandekayo. Elidwa umampunzi umama Masikana ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen. La kunama gift box bathandekayo kunezipho ezispecial eziphuma kumpostoli uNyandeni nobaba ubaba umpostoli uNyandeni nomama umpostoli uNyandeni abaholi beNtshukumo kanye neNtshukumo yonke. Lama gifts bathandekayo yilaba bazalwane abathi nje zisuka nje amaqanqa bavele bathi nje siya register. Le 4 or 5 elangaphambili abantu abathi nje aba register kuqala. Kade umama Masikane enginikeza la i-report ukuthi khona abantu okwathi nje kuphela i-conference njengoba iphela le babevele beregister njalo beregister i-conference elandelayo. Bethi nje asifuni nje kulokhu singenana ekukhulumeni okuningi sesiprepare thina i-conference elandelayo. Somebody say amen. So ke lokhu bazalwane bami akukhona nje ukubahlusa kwabanye kodwa ukubamotivate nokumotivate ukuthi umsebenzi muhle nanokuthi enye yama systems e-registration encourage ngayo
abazalwane nathi sonke ukuthi senze isiqiniseko ukuthi siyaregister bathandekayo. Therefore bathandekayo sino Pastor Nomvula Cilwane ungomunye abantu abaregister eqala bathandekayo uPastor Nomvula Cilwane ngicela ade show hand la khona sibona incekazi kaNkulunkulu inceka kaNkulunkulu kodwa incekazi kaNkulunkulu ikhona yini egameni lika Jesu. So bazomphathela ke bathandekayo abantwana bakhe uPastor Nomvula Cilwane. Mase siba no Mr Siphiwe Mhlamvu. Mr Siphiwe Mhlamvu. Oh siyabonga kakhulu. Sicela simshayele izandla. Siphiwe. Siyabonga kakhulu. Ngicela simshayele izandla enkulu bathandekayo. Sengathi inkosi lokho kwenzeka kulonyaka kule term le sengathi ungaphinda inkosi inika umusa uphinde ukwenze futhi. Mase siba no Miss Zoliswa Kononda. Ngicela bangafundanga kahle ungithethelele. Zoliswa Kononda. Zoliswa Kononda. Okay. Okay right. Bazomphathela ke bathandekayo udadewethu uZoliswa Kononda. Angazi mama sikani indicatele lo ile. Oh mase siba no Mesisinqamsile Mkhize. Umesisinqamsile kuze kwa indicate wakhe ukuthi number 1. Usisinqamsile ke uyena wabaqala ngqa. Kwi list nje uqala nje abantu abaregister uyena waba number 1. Cela ukuthi Mesisinqamsile Mkhize khabazela kaMavovo egama lika Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu woman of God. Thank you so much. uNkulunkulu akubusise mem. Siyabonga. Cela nemshayeli izandla bathandekayo. Ubakhulekele abase duze kwakho ukuthi nabo sengathi bengaba ngo number 1. Amen. Then mase siba no Miss Sinqobile Mahlaba. uMiss Sinqobile Mahlaba bathandekayo kuthiwa umlandeli nje ohamba phambili lapha ku Facebook weNtshukumo. Bathi umama sikana uhlale khona ngicela ukuthi uhlale khona always nje isithanda seNtshukumo ku Facebook. Kuthiwa nje lo muntu update na yonke into njalo njalo ayikho into eyenzeka lapha enkundleni zokuxhumana zeNtshukumo angabi iphathi yakhe. Ngicela simshayele izandla bazalwane. She's such a wonderful person. Amen. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. Ngicela ukuphinde encourage ke bathandeka ukuthi register siya register senze njobe registration desk iyenza. Aw amen bathandekayo. uNkulunkulu nje asilekelele senzeni kanjalo. Hey umpostoli bathandekayo unginikeza itask ngoba sesiya mangiqeda nje labathandekayo hand over microphone because we are going straight to the word of God. Akusezokwenza okunye bathandekayo. Siqala ukuthi sishoni kanje bathandekayo ama road shows. Hayi ukhuvethu uNkulunkulu uphephulile ngegama lika Jesu. Ama road shows ayabuya full force ngegama lika Jesu. Sathana uzoyidela inkani ngibona imphefumulo igijimisa kuJesu. Awusuka amadoda emarenkeni emateksini lapha ya. Oh my goodness. Hallelujah. So siyaphumani bathandekayo. It's been a long time singakwazi ukunyakaza siyobalanda kodwa nikhona nibazalwane. Ya kade ayisokwesikhathi eside le nto inamandla. Ngicela ukutshela umuntu ongazi ukuthi kwenzakalana eCross Show mhlobo wami. Ngicela ungayilezi iphutha ube khona. Isuka intshukumo yonke ngobuningi bayo sigcwele erenkeni sigcwele estradini esidala nje traffic nje kuma imoto kuma yonke into siyoshomayela nje simemeza uJesu. Akaze sibone bazalwane ama testimonies asinawo lapha ayethusa. Ubona abantu besindiswa edolobheni bengasabi bekhala inyembe zetown. Abanye khona babengaphesha komgwaqo lapha elinye lamadolobha. Ngathi uNkulunkulu lekelela kodwa ngathanda ukuthi umoya engcwele oyibabamba begijima bewela kubiza altar call bewela umgwaqo la sasimngakhona la kudlula ngakhona imoto ispeed ababoyela ngaso begijima nje bezoyinikela kuJesu. Kodwa nikhona nibathandekayo nabagenga lawa abafowethu laba baqhuba amatroll nezinqola bashiya inqola amatekisi abo labasebenza ngawo bashiya inqola phansi bagijima baphakamisa izandla bekhala inyembezi befuna uJesu. So bathandeka ibuyile le nto siyabalanda ngegama lika Jesu ibuyile. Oh hallelujah. As a result bathandekayo ngomhla ka 15 and 16 uyabona ukuthi kuye ngempela kahleka sithi 15 and 16 July 2022 Theku namaphethelo. Liyodume mina ngiqinisile ngegama lika Jesu itheku athi ngibona itheku likhona iDurban
Marisburg phela nakhona kude kakhulu kahleni. Bo sizofika eMarisburg nikhona nibathandekayo. So ke siye eThekwini bathandekayo ngomhla ka 15 and 16 July bazalwane bami ama plans akhona siyawaqala manje. Ngicela ube qala manje ubuyiprepare ukuthi sathana unamanga siyaya eThekwini. Iplanning yethu bathandekayo ithi siyafisa ukuthi sisebenzise one of stadium elapha eThekwini. Singase sisongena eCarricksfontein. Asizokodlala ucathi siyadlala nani kanti wena. Siyongena estadium koba manzi phansi. Ngegama lika Jesu ngolesihlanu sothola ivenue esizoyimemezela sobe siye kuyo ngolesihlanu sothola ivenue esiyoyimemezela ngomgqibelo kumnyama kodwa kubomvu sobe sise stadium and liyoduma izulu ninkenezeke. Somebody say hallelujah. Tshela umakhelwane ukuthi ama-road shows abuyile ngempela kudlalwa nawo. Bless the name of the Lord. Amen. Mhlawumbe bathandekayo mase sicela nisisho nezimemezelo ngomhla ka-19 and 20. Oh, angixisho kanje. Ngicela abazali bami wonke umuntu awulike i-page leNtshukumo because amanye ama-updates sizobele ukusiqhubeka siwa information eningi siyiloda lapha e-page leNtshukumo. Sicela abazali bayilike i-page leNtshukumo so that kuzoba lula. Information enye sobele kusiyiloda lapha. Kodwa i-advert izophuma ngekho kudala then izobe senithola nibathandekayo more especially ezobe ikhuluma ngama-road shows. All right, our next conference bazalwana eNtshukumo, i-main conference ngoba ama-road show i-mobile isibhedlela esikhulu sila suke siphume nje siphuthuma laba abaphuthumayo laphana abangakwazi ukufinyelela esibhedlela but i-main conference bazalwana bami it's ingomhla ka-19 and 20 August. 19 and 20 August, save the date. 19 and 20 August, we are coming back here. Sizozwana uNkulunkulu usenzela ini. Awu amen bathandekayo. Then bathandekayo Intshukumo inezinye njoba umama kwekhuluma akhulume ngama-ward. Njoba kuyisibhedlela nje kunama-ward. Kulelinye i-ward ke lama girls kuzobe kuhlangene ama-girls from different churches kuhostwe Intshukumo ngomhla ka 17 June 2022. It's Girls Prayer Day. So bonke abosisi they will come. So information yakhona bazoyithola futhi na in details. But kune Girls Prayer Day ngomhla ka 17 June 2022. Praise the Lord. Amen. Mase ukuthi bazalwane bami elunye uhla oluyi-wing esiphila ngayo la Intshukumeni. Amandla ethu ala Intshukumeni iloluhla lomthandazo. So bathandaka ama-intercessors amanxusa azobe hlangene ngomhla ka 10 June 2022 ngomhla ka 10 June 2022 umama Luqela uzobe bazosondela abanye bayamazi bathandekayo uyena oleader loluphiko lwamanxusa. So bonke abantu abanomthwalo wokuthandaza bazalwane bami because uma Intshukumo isingezukuba nazo kahle isingezukuyimisa kahle lezi insika into ezinkulu uNkulunkulu afuna ukusenzela zona mhlawumbe ezinye zazo zogcina ziphazamiswa isitha. So bathandeka ngakho ke sine nhlanganyelo yamanxusa ngomhla ka 10 June 2022. So ke bathandeka 10 June 2022 prayer for intercessors. 17 June 2022 is Girls Prayer Day. 19 and 20 August 2022 Intshukumo Conference, main conference. 15 and 16 June bathandekayo it's a road show ezobe iseThekwini. Umfundisi uKhumalo singaphumi singabonananga naye egameni kaJesu so that sizo finalize ama arrangements angomhla ka 15 and 16 June. Amen bathandekayo. Ngicabanga for now bathandekayo is this makhona okusalile umpostoli uzobuya asilekelele asedele khona. Ngicela simeni sonke simeni ngenyawo. Ngiyafisa ukuthi samukele udokotela. Okay. Thank you so much. Okay. Before that church, ngicela siphakamiseni umpostoli uNyandeni ngosisu zamathembu eze ngaphambili. Sisu zamathembu eze ngaphambili sizophakamisana umpostoli uzohlabelela egameni lika Jesu Christ. I believe God ukuthi uyena lo beninginike apha ama ushers ami uyena beninginikeze yena ngithi madodakazi. Praise the name of God. Amen.
So siza amathembu uzosiphakamisela umpostoli uNyandeni eseza ngaphambili ezokuthula iguest yethu ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen.